Umne wethu la ucija mlenze bodi siyabingelela. Ngibona mfowethu niyaphila. Siyaphila njani? Ngicela u-accept usibonelo we-Prince nangithi ucela Okay. u-accept. Alright, sengimthathile. Yebo bodi ucija. Yebo ngiyaphila nami bafowethu. Ubafowethu lento siyokhuluma nje size sikhihlisa amathe. Kodwa kubukeka sengazi ukuthi thina bantu bakwaZulu sekufuna sithathe ezinye izinqumo ngempilo zethu ngoba la siholwa khona angazi ukuthi akusekona lokhu kukaZulu kahle ngoba sengiqala ukudideka kwamina. Mina ngokwazi kwami inkosi akukho la ishiyelana khona inkundla nabantukazana. Manje ngibona inkosi seyihlephulelana ukhalo lomuntu wesifazane nabantukazana. Lokho ngikubona sekuyinkinga. Okwenza ukuthi kuze kufike ekujuleni ngokuthi amatshitshi ngiyacabanga yayibuza la ekhona ukuthi sikuphi isidingo sokugcina umuntu babo uma ngabe omother of 3 bezolotsholwa ngendathane yenkomo eyifikelele eshumini 4. Lokho kwenziwa isenziwa lapho futhi la kuphuma khona umthetho wamalobolo. Manje kusho ukuthi izwe alibe njani ngoba kwakhona la kuthina ke esabantukazana vele kuyihlazo ukuthi sithathe umaka Enzo kodwa ngesimo esesikhona sesiyakumukela siunderstand lokho ukuthi vele ngoba abantu sebethola izingane bebancane akasekho umuntu esophinda simthole engenayo asivele sibekezele. Manje sizokubekezelela kanjani ukuthi ebuholini bethu bukaZulu sekwenzeka lento isifundisa ukuthini? Angazi ukuthi kuhamba kanjani lapha ngoba mawuthi uyabheka kusho ukuthi inkinga isekuthena akabonisekike ngoba noma mhlawumbe akanalo ulwazi ukuthi inkosi iphatha kanjani ngoba iqiniso ukuthi inkosi ayiphathi kanje. Lokho kulungele thina esabantukazana ukuthi senze noma yini sihambe sibaqoqo maka Enzo baba makhosikazi ethu. Kodwa hayi ukuthi lokho kwenziwe inkosi ngoba inkosi kufanele ihlale isibonelo njalo. Angazi bafuthu ukuthi lento iyolungiswa yini kodwa ke mhlambe mina ngiye ngithi mase ngiyingedwa ngithi lento ngoba isuka kude isuke ekujuleni kokhokho bethu ukuthi sizofika la mhlambe ibona abakhipha umuntu inyumbazana ngalendlela ukuthi abonwe yizwe ukuthi akumfanele mhlambe ukuba kuleya ndawo mhlambe akusona ngempela esakhe isikhundla sekuyindlela ukuthi kuvele lokho kuvele ngamaphutha akazowenza. Akukho ke sizokusho sizohlala silinde ukuthi kuze kufike into ekuyiyona engathi namathongo akaZulu angalwa ayilwele lento ukuthi igcine sekuvela ukuthi yikuphi kahle okufanele kwenzeke ngalobukhosi. Yabo nje mfowethu akukho thina sizokwenza siyogcina ngokukhuluma kanje enkundleni zokuxhumana ngoba kubukeka sengathi lento ihlulo ndunankulu bakaZulu ukubonisa inkosi isilo sethu asiboniseki asikwazi ke nathi ukuthi singathi sizongenelela kuleyo nto sogcina ngokukhuluma kanje futhi lokukhuluma kwethu angeke size ngalutho ngoba mangibheka uZulu awusaphethwe ubuZulu usuphethwe ipolitiki ithi umuntu akenze noma yini ephuma enhlizweni yakhe aphume kuloko kuyisiko lakhe angabi nandaba nawo ngoba uyakubona lokho kwenzeka ngisho emizini yethu asisayiphathele thina izingane zethu ishayelwa uhulumeni imithetho. So konke lokho kwenzakalayo kwenzeka ngomthetho kahulumeni. Uhulumeni uthi umuntu akenze into esuka enhlizweni yakhe angenze okuyisiko lakhe. Funa sikwazi ukuthi sekuyisikhathi la ekuhlukana khona ke la kucuphele khona ngoba uyabona la sekuyacaca ukuthi kuxhunyiwe lokho kwenziwe la ukuthi kubekwe kwenye inkosi kuthi uyona esiholayo. Sekuyaqala ke kuyanqamuka ke manje la kuxhunywe khona. Kulungile ke bafowethu asimukele
bese sithemba ukuthi mina ngifisa ukuthi wonke umuntu wakaZulu ozizwayo ukuthi uyayibona lento ukuthi ayilona iqiniso eyenzakalayo acela amathonga akubo ukuthi akuvele kuyiqiniso kufanele kwenzeke ngoba asisakwazi ukuyithathela izinqumo manje mawuyithathela izinqumo uzogcina uthathela amasenta akho amancane uphelela nawe enkantolo ukuthi uzochaza ukuthi wawuthini. Hayi ngezwakala mnodi kodwa before ngikudedele angifuna ukuthola la ukuthi ngoba nakho uyakuveza ukuthi kungenzeka ngempela lento ihlonzo okunye okuzoba yiqiniso ebelikade lifihliwe mhlambe mawukuthi ukulandela udaba lwesihlalo kusukela ekuqaleni ikhona into ehlobanayo nalebi kade lokhu ishiwo indlunkulu ngokuthi usesihlalweni njengamanje ngendlela kuyiphatha nani mhlambe lento ebilokhu ishiwo indlunkulu ithi naye ngonyama kunohlangothi futhi oluthi ngonyama umntwana mesizulu ngabe lonto ikhona la ihlobana khona naye le nto eyishiwo indlunkulu naye le nto eyishiwo uhlangothi oluthile luthi isilo uSimakade kukhona uhlangothi oluthi isilo uMesuzulu ngakube kukhona nosekuhlobana ngokubuka nje kwakho kulokho kwakushiwo uhlangothi olwaluthi noma namanje olusathi isilo uSimakade. Mfowethu ngicela ukuphendula ngendlela esinkompeyane ngingayiqondisi ngoba uma ngabe sengiyiphendula ngokuyothi ucijamlenze wathi enkundleni zokuxhumana yabona uyiphendule sakuyivikela yes uyabona ngicela ukukukhumbuza ukuthi kunendoda yakwaSoshangane eyafika lapha kwaZulu eyayifuna ukuthatha isizwe sakwaZulu kube sayo kwavika umkabayi kaJama wathi angeke kuze kwenzeke lokho lento iyaphinda njengamanje kushoda kona ukuthi asinayo umkabayi kaJama uzolungisa leyo nto ngiyethemba uyitholile impendulo yami. Hayi uqedile ungayithola mina siyathokoza kakhulu ngesikhathi sakho simukele umfowethu uSibonelo lapha Sibonelo sawubona. Yebo bhuti njani? Siyaphila njani? Hayi ngiyaphila mfowethu ngiyabonga ukuthola ithuba. Right. No yabona isiZulu ukuthi mhlawumbe manje sina ngoba singaba selokishini umuntu wakhulela elokishini isiZulu akasazi kahle kodwa uyayibona into eyichilo manje nento ehamba kahle ngangomunye mina ovumelana nokukhethwa kwalensizwa ekhona njengamanje inkinga yami nje ukuthi mina udoti mase kuudoti sengubona ngihlangana nawo futhi ngeke ngivumelane nawo ubhedile ubaba lapha angifuni nje ukumhlonipha ngoba akasihloniphi kwayithina sineyingane thina zamantombazana and eyami ingane nje umhlanga ngeke usahamba makha khona yena ngoba shuthi uyifundisa amanga lapha umbuzo wami omkhulu sinama challenges right oqala nje sinama challenges mayelana nokuthi izingane seyithola abantwana zihlukane nobaba beingane zingalotsholiwe zingashadile noma seyishadile zingene kuma divorce le ndoda leni icabanga ukuthi yona cha ningixolela impela amani imhlonipho ubaba wenu nakusiwo wambaba nawo ubaba mina uma ithi yona ngizothatha umama weingane ngivume ngithi okay kodwa basithi ngifuna ukuyilobola nezingane zingene phansi kwesibongo sami usidelela okunzima kakutshengisa uZulu nje akanamthetho nje kahle kahle yabona nje uma kuthiwa khona umuzi ophethwe ubaba onganamthetho ongawazi nomthetho ukuthi umthetho into enjani isiyela ekuthenini lento manje ngibuka ukuthi hayi no uNdlunkulu wayiqinisile nami ngangomunye wabaphikisayo ukuthi no phela nanga umuntu ofana angene esihlalweni until ngize ngithole futhi ukuthi cha even ngisho ubaba ekhaya uyayikhethela inkosana ukuthi nanga umuntu obheka umuzi wami engimbona ngathi uyaphila hayi lo ngisho kuthiwa umdala ekhaya kodwa ngiyambona ukuthi hayi akakho fit ukuthi ngabheka umuzi wami. Nande ngibuza abafowethu ake sibhekene izinto ezingama challenges esibhekene nazo la kaZulu. Lo muntu ulibele ukuthathana yabo nje okokuqala nokufundisa izingane ukuthi izingane maziye emhlangeni zithole le motivation ukuthi isilo singenzeka singikhethe. Leyo nto kwakuyinto enhle wasekuqaleni kutshengisa ukuthi kahle ingane efanele ikwazi ukukhetha ikwazi iyazi ifanele ikhethwe ngobani.
ingahambi ikhethwa abafana bazohamba beyishiya beyimithi sebeyishiye bengayishadi bengayiloboli zonke lezo zinto lezo kuthiwa kufundiswa iy'ngane kufundiswa leyo nto leyo but wena uyasuka lapho uthi hhayi ngane zami inhle impela eniyenzayo uyasuka lapho ulanda umama wey'ngane asisho ukuthi ihlazo ukuthi lowo mama uney'ngane why ubungamotivate-anga umtshele ukuthi awabulala nobaba wey'ngane thatha ubaba wey'ngane umbeke lathi eyi lobola lo ngeke manje ngoba usumzasa iy'ngane ey'ngaka basuthi uyolotsholwa enye indoda why ungafundiswa lokho yena avule isikole-ke kungcono esinjalo uma efuna omama bey'ngane ngelinye ilanga umkhonto wogwaza ekhaya futhi kulo mina sengimbonile lo uyobashaya osisi bey'ngane bakhe ngoba kahlahla ikhanda lakhe nje angilazi linjani. Okwesibili le ndaba yakhe lena ukuthi angene eshiqe kwi-ANC bemhlohla imali iyabonakala hayi ukuthi ayibonakali iyabonakala uhlohla imali emasendeni nosomabhizinisi abasemaceleni bamhlohla imali base badedela umhlaba thina sidinga umhlaba la mningi umhlaba kaZulu but baningi abantu abahleli emakhaya kubo baningi abantu abahleli emakhaya kubo bangenamizi abangenalutho akulinywa sifundiswa ngisho ukulinywa akufundiswa ngisho yabona nje izinto ezibalekile efabe zenziwa uye ubhizi yena fanele athola abafazi adla ama-drugs nona ngixolela mina angihloniphi udoti mina kahle kahle ukube ngiyazenzela nje mina ngabe ngiyabuthatha lobo bukhosi uqinisile umfowethu uma ethi umkabayi shoda ngaye lapho sengiyabona ukuthi umkabayi kwakuyindoda impela kuloya muzi ngoba wayengeke azwana nalo doti udoti lona wenzayo umfowethu laphana udoti and sekukaningi nje ngimbuka nje ukuthi hayi ngeke yabona kube kuthiwa sasikhethe inkosi kwafanele siyikhethe ngokuthi isiyi-interview eqala ke siyibone ukuthi iyaphila nalapha emqondweni akusiko ukuphila lokhu lo muntu useyabona ngathi wayijaha isikhundla ukuze angene ebukhosini abonakale ukuthi uyinkosi yena mhlawumbe athole lawo ma-benefit enkosi-ke okay kulungile but usukela omuntu uzothi wena amadoda awadelela udelela le ndoda le ezelele izingane nalo muntu uthi akusuke iy'ngane zayo zibe ngezakho ephila nathi asikwenzi lokho thina-ke nje sihleli la ngaselokishini impela kodwa asikwenzi lokho thina asikuboni kuvumelekile lokho uma uthatha umuntu ungamthatha uhlale naye uma ufuna uthatha iy'ngane ungayithatha ihlale nayo kodwa leyo ngane akusize zakho lezo ngane iy'ngane zaleso sibongo leso ngeke iguleli lezi y'ngane lesi ifuna usiko kwemanje usuyibize ngesibongo ongasisona esaso akazi lutho lo muntu uma uZulu namanje engavuleki engqondweni sivula ingqondo siye ukuthanda nansi inkinga yethu amadoda kaZulu asenothando oluningi sithanda kakhulu size sithanda ngisho enye indoda asikwazi ukuvumela udoti bafowethu ngifuna ukuqala mangenze ngidlale nani bafowethu asikwazi ukuvumela udoti lona owenzakalayo uma lo muntu sithi uzofundisa iy'ngane zethu eyami nje ayisayo ingane lapho ngeke lo muntu afundise iy'ngane zethu ukuthi hhayi uzomitha masumithile khululeka le nto ozoyithola enye izothatha nalezo ngane iy'beku vele kuzokwenzeka kanjalo kukhandeka lokho manje babeqinisile kwaNdlunkulu ngangibaphikisa nami I was one of them. Hayi no siyakuzwa mkwethu Galelile siyabonga kakhulu